Ziphi inkomo ngiyabuza mkhwenya selokhu ahamba thuzobuya. Hayi insizwa ngithi njengoba ngilana ngizokutshela ukuthi kumele uyeke kuba umfundisi la endaweni. Hayi ungafa. Yeke kuba umfundisi mina weshikota. Angisebenzelwe. Ngisebenzela inkosi mina. Hayi wenceke enkosi ngoba ngathi unenkani kulungile. Uyohlangana nempi la isusa ngiyakutshela. Soke sibone. Hayi kulungile. Soke sibone. Ukukhuluma kakhulu kuyasehlula thi. Short left. Hey manje. Ngizame ukukhuluma namfundisi ngihlulekile. Mamjeshi, fika. Amavenda sizowathola, kodwa siqale sidile nomfundisi. Bayahlanya la. Bathi mina ngiyeke umfundisi. Hamba moyo kubi. Hamba sithathe. Shapela mule zalile zinyama kube zazi inhlobo zaziyobo kwabelungu. Lasabaza ngempela madolo amshelele zashibilisi chikla makholana lahlala ngeze ngephathi kwavela manje ngamsopa de kwathi kwamfula amajija mhlophe. Waze kwazi inkulumo zimlandela ngisho bakumalume kwezimande bengangifakazela.